Masterizer. Sanibona ku-part 8 la siqala khona ku-Bradley ebuza ku-Alex ukuthi bekubani obesefonini. Wathi u-Alex beku-Dr. Rustin, uthi ufonapha, uthi uMarcy usesibhedlela. Wathi uBradley pho manje uthi ubefuna mina. Wathi u-Alex uDr. Rustin uthe uMarcy ufuna ukukhuluma nawe. uBradley wabuza ukuthi uDr. Rustin ushilo ukuthi uphethwe yini uMarcy. Wathi u-Alex cha akashongo. uBradley wakhipha ifoni ethi uyamfonela. Wathi u-Alex manje uyamfonela yena, wavuma uBradley. Wathi uyayifonela ifoni kaMarcy yangena ku-voicemail. Wathi u-Alex ngiyacabanga ukuthi uMarcy uright, asikho isidingo sokumfonela. Wathi u-Alex ufonela bani manje. Wathi uBradley ngibheke inamba kaDr. Rustin. Wathi uBradley ngiyitholi la efonini yami unginikeza inamba kaDr. Rustin. Wathi u-Alex akasakhumbula uyibekephi, usazoyibheka la ibhale khona. Wathi uBradley awuyibheki ngani ku-cellphone yakho. Wathi u-Alex ayikho ku-cellphone yakhe. Wathi uBradley kanjani Alex, uhlezi umfonela ku-cellphone uDr. Rustin. Wathi u-Alex ifoni yakhe yadelete ama-contacts. Besakhuluma yakhala ifoni kaBradley ngesikhathi ebona efonelwa ifoni kaMarcy, kanti ufonelwa uDr. Rustin ngefoni kaMarcy. Marcy. No, it's Dr. Rost. Ethi uDr. Rustin ngiyaxolisa Bradley ukukuhlupha kodwa uMarcy uthe ngikufonela. Wathi uBradley awuphethwe yini yena uMarcy. Wathi uDr. Rustin ngiyacabanga ukuthi udaba eningalikhuluma naye lolo, kodwa uMarcy unama-complications ngokukhulela kwakhe. Ethi bengimbuzile ukuthi ubani umuntu amaziyo esingamfonela, wathi angifonele wena. Wathi uBradley okay ngiyeza ngisendleleni. Sesiqede ngecall uBradley mayesethi uyahamba. Wathi uAlex uyakhona ngempela kuMarcy esibhedlela. Wathi uBradley nawe ngibuza ngempela lowo mbuzo. Wathi uAlex Bradley asikho isidingo sokuya esibhedlela, ineshow ukuthi uMarcy uright vele usesezandleni zodokotela manje. Wathi uBradley ngiyakhona ngoba ungicelile uMarcy ukuthi ngibe khona. Wathi uAlex nami ngihamba nawe. Wathi uBradley uyaphi, uqonda ukuthi uzovusa ingane. Wathi uAlex ngizocela uNathele ezongibhekela ingane. Wathi uBradley uNathele ugade iy'ngane zakhe ey'ntathu nenye yesi-4 kuyijustice kaKay. Wathi uBradley sala ney'ngane Alex ngizohamba. Wathi uAlex kodwa ngibona kunesidingo nami ukuthi ngihambe nawe, naye uMarcy mayengekho esimeni esiright khona ngizomduduza. Wathi uBradley Alex ngiyacabanga ukuthi uMarcy uwumuntu wokugcina angafisa ukumbona. Wathi uBradley sala ngiyabuya mina. Waphuma wahamba uBradley, wasala uAlex. Wathatha ifoni uAlex wafonela uStacy ngesikhathi emcela ukuthi Stacy ngiyazi ukuthi kulate, ngiyaxolisa ukufonela ngo-last minute, yazi ngidinga umuntu ongangigadela ingane njengamanje, ngazi noma ungakwazi nokuza. Wavuma uStacy ukuthi uyeza. Wathi uAlex uyabonga, wavala ifoni. Mase semzini kaLushini uNathile wayibuza kuLushini ukuthi usuyahamba njalo kuya emsebenzini. Wathi Lushini yakuyangiphoqa ukuthi ngihambe. Wathi uNathile yazi asisasitholi nje isikhathi sokuspenda ndawonye. Wathi Lushini sizoba ndawonye Nathile, nawe uyazi ukuthi bengisazama nokusiza umngane wakho. Wathi uNathile yazi bengicabanga ngalawa amanye amadoda ukuthi u-Edward isilimo esihlanyayo, noRandall naye unesakhe isicefe, uBradley-ke yena uwumuntu odidekile ongazazi noma uye emuva noma uyaphambili. Ethi uTravers-ke yena bekuwusathane. Wathi uNathile bese kuba khona wena-ke, wena uyidwala lami. Ethi uhlakaniphile awungishitheli, iningi lamadoda liyachitha, so ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyabonga ukuthandana nawe futhi ngiyakuthanda kakhulu. Wathi uLushini ngiyabonga. Ethi uNathile futhi nawe ngiyabonga ukuthi uyimisele ukusiza uKelly. uLushini wasondela kuNathile ethi nawe ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda ngesikhathi sebebambana bekhisana. Bathi besaqabulana kanjalo kwanokho umuntu emnyango. Wathi uLushini ubanike lo siphazamisayo. Wahamba uNathile wamvulela kwangena u-Esperanza ngesikhathi babingelele. Wavuma uLushini ngesikhathi etshela u-Esperanza ukuthi nawe besethi uyahamba. Wathi kodwa ngizomshiya nisale nixoxe iy'ndaba zenu zabantu besifazane. Ethi kodwa vele Esperanza sisazobonana usemsebenzini. Wathi esehamba uLushini wathi uNathile ngiyakuthanda baby. Wabuya uLushini wazokhisa uNathile ethi nami ngiyakuthanda. Waphuma wavalelisa uLushini. Sebesele wathi u-Esperanza ngathi nginiphazamisile nje. Ngesikhathi ehleka uNathile ethi hayi khululeke, bese hamba vele uLushini emsebenzini. Wathi u-Esperanza kanti wena Nathile ubuyelane nebheka fast emsebenzini. Wathi uNathile angakazi okwamanje Esperanza. Ethi ngangikade ngithathe iy'nsuku zami kodwa manje kubonakala sengathi sengiyaku-enjoy ukuba u-housewife. Wathi u-Esperanza ubonakala ngisho ebusweni ukuthi uyaku-enjoy ukuba umama wasekhaya. U-Esperanza wabuza kuNathile ukuthi yena unjani. Wathi uNathile ngi-right kodwa ngingaba ngcono kakhulu uma ngathi uKelly uyaphuma. Wathi u-Esperanza ngiya-understand especially ngoba ugade noJustice. Wathi uNathile ububanjwe yini ebusuku Esperanza ngoba ngikufonelile ifoni ungayinakile. Wathi u-Esperanza ngibone nge-miss call ngiyakukhumbula. Wathi uNathile bengifuna ukukutshela ngoJustice ukuthi bese ngitshele ezinye izinto ezenziwa uTravers. Wathi u-Esperanza ngizwile ngoLushini engitshelile izolo ethi ziyathusa izinto ebezenziwa uTravers kuKelly nengane yakhe. Wathi uNathile wena ubuyephi izolo ebusuku. Wathi u-Esperanza bengiyodla idina e-restaurant ngihamba noSteven. Wathi uNathile uyamthanda kahle kahle lo Steven. Wathi u-Esperanza bengithanda isex naye kodwa vele kuphelile ngeke kusenzeka. Wathi uNathile sekuphelile njalo ngokushesha kanje. Wathi u-Esperanza kwenzeke into
kungamele vele yenzeke. Wathi uNeteli wena unankinga ukuthi sekuphelile vele. Wavuma uSperanza wathi ya mina ngiyajabula ukuthi sekuphelile vele. Nithi uNeteli uneshow ngale nto oyishoyo. Wathi uSperanza ngineshow ngibuziswa yini lo mbuzo. Wathi uNeteli ukuthi ngibuka wena ebusweni plus nefoni lokhu uyibheke njalo engathi ulindele something from you. Yathi ngoba nobuso bakho nje buthi I'm not sure. Wathi uSperanza hayi mangikhuluma iqiniso yena bengimthanda. Ethi angazi yini wrong ngami. Wathi uNeteli ayikho into wrong ngawo umuntu uma umthanda uyamthanda. Wasukuma uSperanza wathi nami kuzofanele ngihambe emsebenzini nemibuzo eminingi. Wathi uNeteli ungibingelele kukheli lapho uma ufika emsebenzini bese yambuza ukuthi ngeke athandeni ukubona uJustice. Wathi uSperanza ngeke azayivuma ukheli leyo nto ngoba akafuni ukuthi uJustice ambone evalelwe kwi-holding cell. Wathi uNeteli ngiyakwazi lokho kodwa ukheli kumele babonane noJustice futhi ukheli kumele atshele uJustice lonke iqiniso. Wathi uSperanza okay ngizozama ukukhuluma naye ukheli. Ukheli esikhathi ehleli kwi-interrogation room kwangena uCarl ngesikhathi embingelele emtshela ukuthi bebhekisisa icase kaKheli. Ethi uCarl ngendlela elibucayi ngalo icala likaKheli iprosecutor ifune ukwenza ideal naye uKheli. Wathi uKheli no angifune kwenza ama-deal nama-prosecutor. Wathi uCarl awusafuni nokuzwa ukuthi nhloboni ye-deal. Wathi uKheli angifuni ngishukiswe. Wathi uCarl ngibona kungcono uyivume mina kodwa ungaqala ukuthatha isikhathi sokuthi uyicabange. Wathi uKheli yini engizoyicabanga akunanto engizoyicabanga mina ngoba uTravis uyena wayestalker mina. Ethi uKheli futhi uTravis uyena wacishe wabulala mina. Wathi uCarl laba bantu uKheli banobufakazi obuningi ngawo. Ethi uCarl banama-phone records. Wathi uKheli lawo ma-phone records enziwa uyena uTravis. uCarl wakhipha itablet wathi kubuka sekukhona ngisho ubufakazi obusha-ke manje. Wadlalela uKheli le video footage sanda kwenza e-police station ngesikhathi ethethisa uRandall ethi uyafisa ngathi angadubula uRandall njengoTravis. Wathi uKheli bengikhulunyiswa ukucasuka. Wathi uCarl kodwa le ndoda uyithreatenishe ngokuthi uzoyenza lento wayenza mhla ubulala uTravis. Ethi uyazi ukuthi Kheli leyo nto yenza ukuthi icala lakho kubenzima kanjani. Ethi kumele uyicabange lento yokwenza ideal neprosecutor. uKheli wabuza ukuthi yona leyo deal ithini. Wathi uCarl uma ungayithatha ideal uzoboshwa isigwebo sentambo ukuthi ubulawe. Kanti uma uvuma ukuthi uyithathe le deal uzoboshwa i-life sentence edili kajele kodwa ukwazi ukuthi ubone indodana yakho ikhulu. Wathi uKheli ideal lento noma umsangana lento engizongitshela yona ingisizaphi leyo nto mina ngoba ngizobe ngistili ngiboshiwe kodwa akekho umuntu olalela iside lami lestory ukuthi uTravis obehlupha mina. Wathi uCarl mina ngicela ukuthi uyivume le deal Kheli. Wathi uKheli ngiyakuxosha manje ungabisangimela hamba ngoba nawe awukho umsebenzi wakho ngathi usuthengwe abantu bakaKheli. Ethi uKheli suka lapha phambi kwami ngisafuna ukuphinde ngikubone mina ngidinga omunye ummeli ozokwazi ukwenza umsebenzi wakhe njengeloya. Wathi uCarl isizathu sokukhethwa kwami ukuthi ngizokumela Kheli ngoba ngasemalini awukwazi vele uku-afford iloya. Wathi uCarl kulungile Kheli ngizolitshela ijaji ukuthi uthi ufuna omunye ummeli. Wathi uKheli yasuka phambi kwami ngizoyithola indlela ezongisiza. Wasukuma waphuma wahamba uCarl kwi-interrogation room. Ofisini labameli wangena kulukudela uRandall ngesikhathi uIan ezama ukukhuza uRandall ukuthi angangeni kanje. Wathi uRandall ufuna uLarry. Uphi uLarry? Wathi uIan uLarry akekho la e-ofisini. Wathi uRandall ngiyakubona lokho ukuthi akekho uyephi. Wathi uIan ngingakusiza nami. Wathi nami ungangisiza ngokuthi wehlise umoya uhlale phansi uvumele mina ukuthi ngikwazi ukukusiza ngoba uLarry engekho. uRandall wadonsa isihlalo wahlala phansi. uIan ngesikhathi ehlala phansi ebuza kuRandall ukuthi ngingakusiza ngayo. Sehleli phansi uRandall wabuza ukuthi uphi kuLarry. Wathi uIan njengoba ngishilo ukuthi uLarry akekho. Wathi uRandall namanje awukawuphendula umbuzo wami. Wathi uIan ngiphendula wona umbuzo wakho. uLarry kade sizama ukumfonela simthole efonini. Wathi uRandall wendoda ngithi ngifuna ukukhuluma noLarry. Wathi uIan njengoba uLarry engekho mhlambe mina ngingakusiza ngenkinga yakho. Wathi uRandall angithi uyipartner kaLarry ngokomsebenzi wavuma uIan. Wathi uRandall ngisizeke la ngizovula icase about uBradley njengoba engiphahlaze ngebhodlela izolo ebusuku e-restaurant igcwele abantu. Ethi njengoba ungibona ukuthi ekhanda ngije fanele nihambe nekuleya restaurant ngicela i-camera footage. uBradley ngifuna ukumsuka lokhu kungene njengento edwa kuleya low suit ekade ifayilwa uLarry ey'nsukwini ey'dlule. Wathi uIan okay so hamba solandela leyo camera footage. Wathi uRandall kufanele nizame ukushesha bengakayidelete leya footage. Wathi uIan kululeka ngizoya lapho. Wathi uRandall pho wangibuka emehlweni ngabe ubhala phansi thatha ipeni ubhala. Wathatha ngempela uIan ipeni wabhala. Wathi uRandall awumeke wena ubuye kwenzani kuleya restaurant izolo ebusuku. Wathi uIan i-restaurant engiyijwayele leya ngijwayele ukuya khona. Wathi uRandall pho ubuhlaleleni noMarcy. Wathi uIan uMarcy ungidayisele umuzi. Wathi uRandall manje ukujwayele vele ukudla amadina nabantu osuke nidayiselana nabo ezindlu. Wathi uIan maye muhle lowo muntu ngiyaba nedina naye. Wathi uRandall ucabanga ukuthi ijokini le. Wathi uIan wena yini inkinga yakho ngoba vele noMarcy anisathandani. Wathi uRandall oh manje niyalalana noMarcy. Waphika uIan wathi cha silalani naye. Wathi uRandall ukuthi into engicasulayo leya ndoda engishaye ngebhodlela iyona elala noMarcy. Wathi uIan kodwa mina engakuzwa ngezwa kuthiwa wena waqala yonke leyo nto nonkosikazi wayo leya ndoda. Wathi uRandall manje uchaza ukuthi lokho kwenza izinto zibe right. Wathi uIan cha lokho kuchaza ukuthi ni wrong nobabili. Wathi uRandall ungakwazi ukuyeka iy'ndaba ey'ngahlangene nawe uthathe ifoni ufonele uLarry. Wathi uIan ngizokwenza lokho. Wathi uRandall ngabe ujwayele nini uLarry ukuthi angafoni. Wathi uIan cha akajwayele uLarry kuyaqala. uRandall wathi ngeke nawafonela namaphoyisa. Wathi uIan bese uthi sikwenzelani lokho. Wathi uRandall kufanele nibe worried usenesikhathi esingakanani enyamalele uLarry. Wathi uIan
nyamalale for 2 days. Wathi uRandall nihleli nirelaxile nikhathazekile ngalokho. Wathi u-Ian yini ezokwenza sikhathazeke. Wathi uRandall ngoba uLarry uxabane nomuntu wrong, uxabane no-Eddie. Wathi u-Ian ubani manje u-Eddie. Wathi uRandall elinye iphoyisa elinobandlululo elibulalayo. Wathi kufanele nisukumele phezulu indaba yokubheka uLarry, otherwise lapho ekhona already mhlawumbe usefile kuyimanje. Wethuka u-Ian ebona indlela serious ngayo uRandall wakhipha ifoni wafona. Sukuma uRandall wachitha amapeni phezu kwetafula ngesikhathi u-Ian embuza ukuthi uyenzelani lento osuyenza manje. Wathi uRandall ngenzela usala uqoqa wahamba uRandall. uLucian kwakhala iselfoni yakhe ngesikhathi efonela u-Ian. u-Ian ebuza kuLucian ukuthi unjani uright yini. Wathi uLucian ngiright ngaphandle kokuphathwa kabi le ndaba kaKate. Wathi u-Ian ngiyaxolisa Lucian kodwa nami sacela ungenzele ifavor. Wathi uLucian khuluma. Wathi u-Ian usanda kusuka uRandall la e-ofisini uthi kungenzeka ukuthi u-Eddie kukhona into ayenze kuLarry ngoba enyamalele uLarry. u-Ian ebuza kuLucian ukuthi ungakwazi ungifind out ukuthi kwenzakalani. Wathi uLucian khululeka ngizokubhekela. Wathi u-Ian kodwa kwamanje Lucian ngisacela lento yenze ibe yimfihlo ingaqali yaziwa abantu abaningi. Wathi uLucian izobe ifihlelwana. Wathi u-Ian ukuthi uLarry ujwayele vele ukunyamalala ayodla ama-drugs alala iy'nsuku ey'ningi engavuki. Wathi uLucian uke wamfonela unkosikazi wakhe. Wathi u-Ian cha ngeke ngikwazi ukufonela uCharity ngoba naye unenye inkinga ngokwakhe, bahlupha ngokucishe bafane noLarry ngoba naye uCharity ubuya nyamalala ayolala namanye amadoda abuye alale nabanye abantu besifazane, noLarry naye esayidini lakhe besenza okufanayo. Wathi uLucian ngizokusiza Ian kodwa nawe kuzomela usize mina. Wathi u-Ian Lucian bengikutshelile ukuthi ngeke ngikwazi ukusiza uKate. Wathi uLucian makunjalo-ke nami ngeke ngize ngikwazi ukusiza ngalo Larry wakhe. Wathi u-Ian okay fine Lucian khona ilo engizokuxhumanisa naye engineshoyo ukuthi ngakwazi ukusiza uKate. Wathi uLucian mawusukhuluma kanjalo-ke khululeka ngizokusiza ngoLarry. Wathi u-Ian ungazisi ukuthi utholani. Wathi uLucian okay. Masese kule contain uLarry ayivalelwe khona u-Edward. uLarry wayeselele phansi ethule ngenkathi u-Edward emile esabuka uLarry kwavele kwakhala iselfoni ka-Edward. Wayiphendula u-Edward ifoni wathi ufunani Lucian. uLucian wabuza ku-Edward ukuthi uphi njengamanje. Wathi u-Edward ngisaphumile. Wathi uLucian ngiyakwazi ukuthi usaphumile uphume wayaphi. Wathi u-Edward ubani wena uyisifebe sami. Wathi uLucian cha ngisona isifebe sakho kodwa bengifuna ukukwazisa ukuthi kunabantu abafonayo abafuna ukwazi ukuthi uphi uLarry. Wathi u-Edward ubani angimazi lo muntu okhuluma ngayo. Wathi uLucian musukuzenzisa Edward ngoba uyazi nawe ukuthi icala le-kidnapping alihandlishwa amaphoyisa lihandlishwa ama-FBI, so ungayitholi kususenkingeni nama-FBI ngoba uqinisa kakhulu umthetho ama-FBI komunye osuke yimemba yawo. Into ezokusiza nje ukubuyisa uLarry futhi umbuyise ephila uma ungafuna ukungena enkingeni ngoba lowo muntu iloya enkulu ehlonishwayo. Wathi u-Edward noma ngingakwazi ukuthi ukhuluma ngobani Lucian kodwa-ke yabonga ukungazisa lezo yindaba. Wathi uLucian angikubuzi Edward umuntu owazi uLarry ukuthi uphi uwena ngqo. uLarry bekufanele abe ne-meeting akangafika, waphinde kwafanele abe ne-press conference akangafika. Wathi u-Edward wathi Lucian kanti ngizokutshela kangaki ukuthi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uLucian ukuthi Edward ngiyakubona imoto yakhe ipakeleni emva kwaleyo truck endala enecontainer emhlophe lapha eceleni komgwaqo omdala ophakathi nehlathi. Wethuka u-Edward waqalaza wathi Lucian ungangenzi leyo nto Lucian ungitrekhelani ngama-resources akuma-FBI. Wathi Lucian kuba ubuhlakaniphile ungesona isilima bekungafanele uyiphendule ifoni, so ifone location yakho isho exactly la ukhona ngoba wena usetruckini imoto yakhe isemva kwaleyo truck. Ethi Lucian ngikutshela ukugcina Edward buyisa uLarry ephila futhi uthandazele ukuthi angakubophisa. Vala ifoni uLucian wacasa ku-Edward ekhuluma yedwa ethi lesilimo esiwuLucian sesingitrigger ngefoni. u-Edward wathi vuka baby girl sekuyisikhathi sokuvuka. Wathi ngikuvuse ngeshawa ngesikhathi eqaquza iphwebhuluku emchamele ethi vuka Larry usuyahamba uye ekhaya. Wake up, Larry. You going home? Wathi eseqeda ukumchamela wabona ukuthi uLarry akavuka. Kathi emkhahlele embuza ukuthi awufuni ukuvuka. You don't want to wake up? Kodwa wathula uLarry wayengasanyakazi. u-Edward wathi musukuyilalisa wena vuka. Wathi uthi uyambamba efuna ukuzwa ipulse. Nxapha u-Edward wathi le nje iwiki singaze ife eli kanje. Casuka u-Edward emjikitshela lobo plastic ebusweni waphuma. u-Edward wayekhuluma yedwa ethi iloye eluwiki kanje selingaze life ngokushesha okungaka. Waphuma kwi-container ye-truck waqalaza ukuthi akabona umuntu waphuthuma eseyimotweni yakhe. Esibhedlela uBradley wangena la kwakukhona khona uMarcy ngesikhathi bingelela uMarcy. Ethi uMarcy ngiyabonga Bradley ukufika kwakho nodokotela abafuni ukungitshela lutho. Wathi uBradley ungatatazeli Marcy basazokutshela. Wakhala uMarcy ethi abafuni ngani ukukhuluma nami pho. Wathi uBradley Marcy musuku stress ungakhali uzoza uDr Rustin azokutshela ukuthi ama-results ahamba kanjani. Waqhubeka nokukhala uMarcy ethi kungathiwani uma ngingalahlekelwa yile ngane ngoba ngihlale ngistress-eke kangaka ngenxa yaRandall. Wathi uBradley ungayikhulumi zonke lezo zinto Marcy awuzama ukurelax. Wathi uBradley bekwenze njani. Wathi uMarcy ithe nginganakile nje ngezwa sekuba ney'nhlungu esiswini ngayitshela ukuthi into ezophela vele yangiqinisa kakhulu. Ethi vele uRandall nawe benemhloso ukuthi igcine ngine-miscarriage ngoba into akayisho
ngokuyisho le. Wathi uBradley ngikukhuzile Mars ungakhulumi ngezinto ezinegative kuba ayikho into ezokwenzeka enganeni. Kusenjalo kwakhala iselfoni kaMars ngesikhathi wathi uBradley ngcono siyicishe off. Wathi uMars awuyibheke kuqala ukuthi uba ufonayo. Wathi uBradley kubhala ukuthi Ian. Wathi uMars eyishazi bese ngikhohliwe ukuthi kufanele ngimhambisele amaphepha contract. Wathi uBradley ungayigqilazi ngomsebenzi Mars kulesi simo. Wathi uMars ngicela ungiphendulela yona ifoni Bradley umtshele uIan ukuthi ngizomlethela amaphepha. Khona into ebisangibambile kancane. Wayiphendula uBradley phone wathi uIan ngeke ngathi ngifonele i-wrong number. Wathi uBradley no ufonele i-right number. Uthi uMars ngeke azakwazi ukuba sefonini njengamanje. Wathi uMars letha la Bradley phone uBradley wamnikeza uMars phone. uMars wayithatha ifoni kuBradley watshela uIan ukuthi ngeke ngikwazi kwamanje ngisasesibhedlela. Wethuka uIan wathi uright kodwa Mars. Wathi uMars yangi-right. Wathi uIan ngingeza ngizokubona esibhedlela. Wathi uMars no ungezi Ian ngizama ukubalekela ne-stress mayelana nendaba ye-divorce nendaba yengane. Wathi uIan no khululeka Mars ngicela ungitshele ukuthi ukuphi wena nesibhedlela angizile khona ukuzo-stress. uMars wanikeza uBradley phone wathi awumtshele Bradley ukuthi ngikuphi nendawo esibhedlela. uBradley watshela uIan ukuthi use-4th floor eSt Andrews Hospital eroom A13. Wabonga uIan wabhala phansi wasethatha ifoni wafonela kwelinye i-office labo ngesikhathi ebatshela ukuthi abamlethele lama-divorce papers amaqondana noMars noRandall la kade efayilwa uLarry. Wasebabuza ukuthi khona nini bese nike nakuzwa ngoLarry. Wasethi okay ningitshele makukhona enikuzwayo ngoLarry. Wavalilisa wavala ifoni. uRandall wathatha ifoni wafona ifoni yangena ku-voicemail nkathi ithi Larry namanje awuyiphendula ifoni ethi kade ngizama ukukufonela uma uthola le message phendula ifoni. Wavala ifoni waya efrijini lakhe uthe esamile wezwa kungena imessage alert kwi-laptop yakhe wahamba wayobheka. Wathi mayibuka i-laptop yakhe uRandall wabuka ne-cellphone yakhe wathi ayibo kanti ikhamera yami isasebenza. Wathi lesilime uBradley sayikhipha kanti ezoqhubeka nokurekhoda. Ethi kwangcono nginenqinqwaba engaka ama-message amavidiyo ayirekhodwe ikhamera yami. uRandall wahlala phansi wavula ividiyo yokuqala ngesikhathi u-Alex etshela uBradley ukuthi uDr Rustin wavuma ukuthi uyena washintsha ama-DNA results enzela ukuthi uRandall angazi ukuthi ingane yakhe ngoba uzolokhu ebangisicefe. Nkathi uBradley phendula kuleyo recording ukuthi kodwa naye uDr Rustin ube nesibindi leyo nto ingambophisa ukuthi ahlale ijele isikhathi eside futhi alahlekelwe nomsebenzi. Wethuka uRandall wethi kanti wathatha i-laptop yakhe wagijima seyophuma nayo ngomnyango i-laptop iphethe ngezandla. Emzini ka-Alex u-Alex wayitshela uStacy ukuthi uzosala kanjani nengane ethi naye akazokuhamba isikhathi eside kodwa iy'ngane zizokwehliswa ibhasi la ebus stop ngo-3:30. Nkathi u-Alex ebonga kuStacy ukuthi uyabonga ukuthi azomgadela ingane. Wathi uStacy ayikhululeka Mrs Montgomery ngizokugadela ingane yakhe. Wathi uma ethi uvula umnyango uyaphuma u-Alex kanti uRandall ume emnyango. Wathi u-Alex suka phambi komnyango wami wena. Wathi uRandall Alex ungenza kanje. Wathi u-Alex angenzanga lutho mina suka futhi eduze kwami. Wathi uthi uyahamba u-Alex. uRandall wadlala leyo video recording ngesikhathi u-Alex etshela uBradley ukuthi uDr Rustin washintsha ama-DNA results. Uvela choke ku-Alex. u-Alex wayesethi uthi uzama ukukhuluma kungakhulumeki ebanjwa amalime ngengeza. Wathi uRandall uyazi ukuthi into engizoyenza yona ninalo dokotela wakho ukuthi nzima kanjani. Wathi u-Alex Randall ngicela ukukuchazela. Wathi uRandall ayikho incazelo yakhe ngifuna ukuyizwa mina ngoba unamanga. Wathi u-Alex ngicela ungilalele Randall. Wathi uRandall nisazokhokha nina nalo dokotela wakho nobabili. Wathi u-Alex Randall ngiyaxolisa. Wathi uRandall ileyo nto nje ozongitshela yona ukuthi uyaxolisa. Wathi u-Alex ukuthi angazi ukuthi ngingathini. Wasuka lapho wahamba uRandall nkathi u-Alex emlandele emncenge ethi Randall ngiyakucela ngiyaxolisa. Wahamba ungena endlini yakhe yamathuluzi etshela u-Alex ukuthi akahlukane nokulandelana naye. Wathi u-Alex ngiyaxolisa Randall. Wathi uRandall anginandaba nokuxolisa kwakho phuma la. Wathi u-Alex Randall sobabili senza ama-mistakes sobabili sishadile. Ethi u-Alex into esayenza thina sobabili nawe Randall yayi-wrong for uBradley futhi yayi-wrong for uMars. Wathi uRandall bengikuthanda mina Alex. Wathi u-Alex unamanga ubungezile ngokungithanda wena ubuze ngokungitrap ngoba usungifundile ukuthi ngizoba weak. Wathi uRandall ngisenaso isikhathi sokukhuluma nawe Alex wena lindela ama-judge nabameli bami ulindele nokuthi ingane yami izobuya izohlala nami. u-Alex wathi Randall ngiyazi ukuthi usangifuna. Wathi uRandall ngithi phuma. Wathi u-Alex no akusho wena. Wasondela u-Alex kuRandall wathi Randall ngiyazi ukuthi usangifuna ungangithatha namanje wenze noma yini. Asondela kuRandall ethi uyayinikela kuRandall u-Alex. Wathi kodwa Randall angifuni ukulahlekelwa indodana yami futhi angifuni ukulahlekelana noBradley. uRandall wathi khumula izinto oyigqokile. Take off your clothes. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala.
you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.